uMamzobe lo sikhuluma ngayo. Ngiyisithunywa sithandwa sami. Uma umoya ufuna sixolele abantu, singobani thina ukuthi sesingabaxolela? Ngiyazi kubuhlungu. Ayikho lula lento nakumina, ngiyazi ukuthi ayikho lula sithandwa sami. Kubuhlungu yebo, kodwa ngicela ungithembe sithandwa sami. Kuzomele uzame ukwehlisa le ntukuthelo onayo. Ngeke isize ngalutho. Umuntu ogcina esekhubazeka kakhulu ithina abantu abangaxoli. Iy'ngane zakithi zonke zashona ngenxa yalowa mama. Ungicela kanjani ukuthi ngimxolele umuntu ofana naloyo? Yazi. Ngiyazi sithandwa sami, ngiyazi nami iyangidida le nto. Kodwa kukhona okungcono esingakwenza. Angikhethanga le mpilo kodwa uMvelase uyena owaziyo, uyena owaziyo usilapha asisize asikhombise indlela. Ingakho ngiyacabanga ukuthi kungaba kuhle ukuthi sithi ufuna impendulo kuyena, sikhuleke sithandwa sami. Ngiyazi kubuhlungu, ngiyazi. Kodwa ngiyacela sithandwa sami, yize kubuhlungu, kusomele sicabangele ikusasa lethu. Ngeke nje sikwazi ukuba neqhubekela phambili uma sigcina intukuthelo engaka enhliziyweni zethu. Baba, Yebo, wenzani? ngenzani? Baba ngeke ukwazi ukuzenzela itiye ngikhona. Ah, uyitiye nje Baba kapsini. ngiyacela amandla ngicela ukulenza. Ngiyabonga. Kuyasho ukuthi wamfuza wangamshiya uyihlo Hawu ngensizela. baba. Ma usuvukile. Nawe ngizokwenzela elakho itiye. Ngiyabonga Gabsile. Bengisacela ukukhuluma nawe phakathi wayo. Eh Phakathwayo. Phakathwayo ngizocela uxolo. Yazi ukuthi ukuxolisa enye into, ukuguquka uziguqule wena ubuwena ngaphakathi enye into. Sengikuzwisa ubuhlungu kakhulu lo mndeni. Ngikwenza lokho ngiphindelela. Ungixolele wena, kodwa ngiqhubeke mina nokwenza zonke lezi zinto. Kodwa manje baba sekuhlukile. Ma. Ingehlukile. Gabisile. Phakathwayo manje sengifana nomuntu ozelwe kabusha. Sengishintshile. Ngiye ngakhuleka kakhulu kuMvelase ngimcele ukuthi ashintshe inhliziyo yami. Hayi.